Ushabuya futhi, ushabuya futhi, ushabuya futhi, ushabuya futhi, ushabuya futhi, ushabuya futhi. Hallelujah. Amen. Amen. Moya uqala uvule. Yeah. Defeat Satan. Hallelujah. Amen. Le problem la. Yeah. Kulamadoda amathathu lapha afuna ukuvuswa. Abangisana ukhona ofuna ukuvuswa, ukhona ofuna ukuvuka. Azi ke ukuthi ngivusa abani. Mina ngithe vusa udlamdla. Vusa udlamdla. Bayavuka abantu ewenela nje. Vusa udlamdla. Mesiya. Amen. Ngani ufuna ukuvuka ingane nguJoram. Hayi. Joram uyafuna ukuvuswa. Hayi. Mina ngithe vusa udlamdla. Ngiyaxolisa. Vusa. Yeah. Sokwenzile. Eish. Umuntu yena lo nyamfonela ngani? Aw. Kathi uweze njani? Anaye time andalutho. Usebenzisa iphi network? Net 1. Ngiyakufakela phela mina. Ngidinga usize. Ngifakele emalini. Angafake $1. Dola. Ungafake $1 right. Umfundisi etheme $1. Ngiyakufakele $5. Oh, hayi $5 hayi. Ngiyabonga. Ya kodwa ngizayidonsa. Mhlamhlanje. Ngizayidonsa ngala. Uzayidonsa futhi. Ngapi kule mali esikhulume ngayo? Yeah. How right idonsa khona phana. Konje ngiyifaka nje star triple 1. Star triple 1 star 41. Star. Hayi star 4 star 1 ozotshela ukuthi za. Hayi kukhona apho kuduzela khona apho. Ubese sithi option 3. Inamba yilokho enaliyani. Yona lecila ngo9 mhlobo wami. Yebo. Yeah. Yeah, isisithi send labana. Hayi sengithumele. Utholabu. Sengithumele isingenile. Kuvuka uthi kanansi. Usinikiwe. Ngiyakuzwa. Ugogo. Uvuswa njani? Siyabavusa abaleleyo. Yabe mvusa udlamdlamla. Kodwa phela isalukwazi leso sasikhunkula leso salukwazi sasiloya leso singesivusa libali lini. Sesiloya. Hallelujah. Alright, ambani ngithengela amasebela amatsha, anti. Elithenga amasebela amatsha, malithenga amasebela amatsha lithenga icansa ngithi. Thenga icansa ngithi bese sibuya thina sizosisebenza khona apho kathesa nje. Hayi ngisase business obuye ngibuye kini la. Hallelujah. Vuse bani udlamdlamu. Udlamdlamu wena uJoram. Hayi sela nje. Phambili. Hayi. Sithela udlamdlamu ngavuka dlamzi. Vuka dlamzi. Hayi. Akavuki lo. Nangu uJoram. Yambona uJoram. You bloody swine wena nguJoram yena lo. Nangu uJoram, wamgcina njani uJoram wena? Nangu uJoram. Baba sena. uJoram kade baba uvule nomlomo. Yeah. 1 month. It's a one time.